sekaningi bakhona nalabo abathi ingonyama uzonamagwala uzoba kanjani ingonyama engazelelwanga amacansini. Lokhu bekusho noma sesikuveze kaningi ukuthi yafakwa esweni sikaMntanenkosi. Cishe kulesi sigaba kufanelekile ukuthi siveze izizathu okuyizona ezenza ukuthi efakwe esweni sikaMntanenkosi. Leso sizathu ukuthi ingonyama iphume nethemba layo ibheke kwelakangwane lowo Mntanenkosi eyayimhlonzile, kwafumaniseka ukuthi kukhona lapho ayisekhiwe khona njengebhali. Kwaba yibo abakangwane abahlonza uMntanenkosi esilweni, bathi cha ngoba lapho ingonyama inhliziyo yayo ebigebele khona sebonakele sehlonziwe, cha ukahle lapha. Bemkhomba bona kuyibona abahlonzayo, kungesikho ukuthi kuba ukuthi cha awubhekeke engxenye. Kwathiwa cha sunga ingonyama esengayithoba inhliziyo la. Wazana umntwana uMisuzulu ngo-1974, wazala umntwana uNtando ngo-1976. Indaba isisuka lapha sekufanele manje uMntanenkosi ezosina ngokosiko lesintu ngo-1977. Sekusuka owakhona owakangwane esezoluma ingonyama uMdlokongane eNdlebo. Uyazini ukuthi wadayiselwe ingulube isesakeni? Hawu qwebu kanjani? Abakutshena ngani ukuthi uMntanenkosi wazalwa kanjani? Cha ngokabasho. Cha phela uzalwa ingonyama noma ingwenyama ngokusho kwabo uSobhuza nodadewabo uMntanenkosi uManotho. Awu igeleqele ingonyama ngoba lapha kwaZulu ukuhlobonga kuyisici. Yingakho nalapho ukugadiselwana kuthiwa abakho ngabaphume beyokwakha ubuhlobo lapho kungekho khona. Lapho kunobuhlobo khona ukuhlobonga lokho. Yingakho sineyibongo lapha kwaZulu enjengo Magwaza ngoba uqokothisa khona lokho ukuthi njengesizwe sabangoni esingcwele ukulela nodadewenu okulichilo, hayi ngoba amehlo emhlaba kwabasenyameni kepha nasethongweni. Yingakho sineyibonga njengobiyela uqokothisa khona lokho nomhlethe nezinye. Kungenxa ukuthi sisizwe sabangoni. Ngaleyo ndlela okusho ukuthi lezi inkomo ezihlala ezishiwe inkomo zobaba nobabamkhulu zase iphumelezeni. Ukusho isigaba sokuzalwa ingonyama sase sidicileleke phansi, okwaqoma kwabizwa ukuthi ukuze indlunkulu kaZulu nabakangwane bengathelwa lichilo kalukhulunywe lolu daba lulungiswe. Olwalungiswa ngale ndlela ngokosiko lakhona kangwane, isiko lebovu lapho umlobokazi ezogana okuyaye enikezwe ingane kulelo cebo asuke ezogana kulo, kungaba
ngeyomyeni wakhe lapho ukuthi ubesezele noma kube ingane ekhona lapha egcekeni kuba noma kuba na umyeni wakhe ukuba ingane entombazane ifakwe esweni sakhe ibe ingane yakhe yokuqala ukuqokothisa ubukhosikazi bakhe lapha ekhaya. Nokwathi udaba lapho lukhulunywa kwahlonzakala ukuthi kuye umntwana wenkosi akwazi ukuthi kufake ingane entombazane. Ake sibele emuva, kungani kufake ingane entombazane? Kufake ingane entombazane ngoba ingane entombazane noma ingagananga yahlala lapha ekhaya ngeke uchaphazeleke umliba wobukhosana lapha ekhaya. Noma ingahlali noma ingazali iyozala ingane vele engabashana balapha ekhaya emsalakhaya. Noma eganile futhi abafundi bathi wanegodi. Kepha ulokhu lobo buthaka obasebevele ngokwesigaba sendlovukazi wadinga ukuba lushintshwe lelo siko kufakwe indodana yokuqala kaBudlokombane uZonda Magwala ukuze kuphahlekwe noma kuqokothiswe ubundlovukazi kaMntana Nkosi. Kuye kube buhlungu ke lapho abantu bekhuluma beze begxaza amathe abanye kuze kuphuma amakhovula bekhuluma izinto abangazaziyo, bekhuluma izinto zasemzini yabantu ukuze belale bedlile sidabuke ichilo ukuthi ulala udlile nje udlele. Ungathi ulala udlile udla amanyala imali yamanga yokuthenga ulahlekelwa isithunzi sakho uyindoda umuzi wakwayo ngabe kuthiwa uyisifundiswa weni kungaleso sizathu esenza ukuthi ingonyama ifake indodana yayo endala esweni kuMntana Nkosi ukulungisa lelo chilo ngoba okwasekuvele kwakuhlonza ukuthi wayengasesona isitsha esasingazali ingonyama kaZulu. Ungaphaka yini ukudla okuhlanzekile kudliwe kudleke ukuphakela esitsheni esingcolile ngoba kwenzeki isitha siqale esihlanzwe kuqala ukufakwe kwengonyama uZonda Magwala kwakulokho okuhlanzwa kwaleso sitsha okusho ukuthi ondle bekazizwa lapho belokho bephikelela ngokuthi ingonyama kayifakwanga esiswini noma kakusiyo yakakhangela na ukuthi kuyenzeka ngesiko besazi ukuthi okwesiko kakuhlehli. Ingakho nomlobokazi bayesesini lo wangcwatsha ukuqala esibayeni usengwalapha ekhaya lengane ayithola noma uthi uyithola engcenye zingeza lapha ekhaya ngobungcwele benkolo yethu. Kanjalo ke bayositshena ke ukuthi likhona yini usiko lokhipha ofaka esiswini ake sithi likhona ke vele labantu abaqambama nje kubo nxa bezolala bedlile bepepenyeke cobezele ihlathi bephuma emkhaba abanye beze bebe namalonda bejabula bedla imali enyembezi namanga bazosho bazovela osolwazi bamanga
ngoba ibevele phela ngoba bayagwazela bethi liyahlehlisa usiko lokufaka esiswini kepha kulokho kusho ukuthi ke nxa beliqamba liba khona bethi ngonyama yakhishwa esiswini sikamntana enkosi kusho ukuthi naye isigaba sobundlovukazi siyamlahlekela.